Umbono wami lapha ekhaya noma kubantu abasibukele njengamanje, udokotela Ngonyama lo oqala ukumbona noma oqala uthe uma ngabe evula ifoni yakhe wayesedibana naye noma wayeseba senhlahleni. I-abnormal inkudla imoto enkulu ethwala ezinye iy'moto, incwadi encane engafundeki ehlela abafazi namadoda, umhluthulo wey'ndlela zabafokazana, i-automatic umthini oyishintshayo. Anginibingelele nje nonke kubantu abasilandelayo la ekhaya nabangasilandeli nabesithemba ungenilanga osangenama amacala ukungena uzosubscribe ukuthi aphinde abe ne-comment embuzweni akanawo. Namhlanje singeze ukuphosa amaseko, sikhuluma kakhulu ngezinto ey'siza abantu noma ey'lekelela abantu kakhulu ey'ntweni zabo. Bakhona abantu abahleli namhlanje, bakhona abantu abantu abathwasile kodwa umuntu uhleli akwenzeki lutho. Babe nombuzo abantu ukuthi yini engingayenza. La ekhaya ikhona into esiyenzela abantu kube ukuthi manje sesiyayiphendula ngoba umuntu nomuntu uma ngabe uthwasile uthwase khona kube ukuthi idlozi lakho lizwa leya mpande noma le mpande ofundiswe ngayo seyefuna ukuthi leyo mpande iguqulwe-ke manje iguqulwe uzoya la ekhaya noma uzoya lapho wena ozokwenzela khona uphinde ulungise. Kuyenzeka umuntu abe yedwa kodwa mathi ukhomba ugobela abakhomba baze baba baningi ngathi ngaqala lapha okwangalunga ngaya lapha. Suke kwenza ukuthi lo muntu uma esiyagobela osibili suke sekubiza ukuthi aphendulele impande logobela osibili ayiphendule kuzwakala impande yakhe ngoba eyalo mdala emsebenzi la. Isikhathi esiningi abantu abaningi baye bevalwe yibe ugobela bokuqala, ugobela umuntu aqala kuyena, umuntu ugobela afika abone ukuthi akhona amandla kuwena bese yakuvala. Engisho ukuthi-ke baningi abantu la ngaphandle baningi abafowethu abasemsebenzini wethongo kodwa manje bathwasile wenza izinto kodwa akusebenzeki. Ngisho ukuthi namhlanje ekhaya siyakwenza lokho, siyasimenzele umuntu, siye simphelise umsebenzi wakhona ngendlela yakhona noma ngendlela yasedlozini, simphakamise into zakhe ayibone ziya phambili ziya phezulu ziphinde y'phumelele. Kunoma ngabe uyazi ukuthi wena umuntu umsebenzi wakho labo noma isiphiwo siphakame ngobuprofethi noma ngasesontweni, siyasikwenza futhi siphinde sisikwenze ukuthi-ke manje lento ingene kuwena uma ngabe ubona ukuthi lento ayihole ukuthi manje phinde ube sebunyangeni. Siyasikwenza ukuthi phinde silenze idlozi lakho ukuthi aliphinde lemukele futhi umuthi noma umuthi uthinta ukusize nawe noma nabantu basiza. Ukhona umuntu umthotho yena umuthi wamsizi kodwa idlozi lakhe limukele emthini. Umuntu onjalo-ke siyasimfaka noma sisimsize egazini lakhe ukuthi nomuthi ewuphatha bephila abantu ngoba namhlanje bakhona abantu umuntu ethi ngihambe kumuntu angisizakalanga kodwa lo muntu uyabona kanti lo muntu ushoda ukuthi lo muntu obuye kuyena kwayena usashoda akazange aphelelise. Kubalulekile-ke bafowethu ukuthi edlozini kube ukuthi ziyaphela zonke izinto. Uma ngabe uyibambe ibani kube ukuthi idlozi liyayiphilisa nabantu bayaphila. Msale kahle bakwethu, uyanithanda abnormal imoto enkulu ukudla ethwala ezinye iy'moto. Ngisejima esitili lapha engikhona eDelmo Park. Kube ukuthi kona uma ubona ukuthi uyamdinga uNgonyama ngibambe kule namba ethi 076 70 55 196 076 70 55 196. Ungalibali ukuthi nawe la ekhaya usengaphila, nawe usuhambe wakhala kodwa la ekhaya usengaphila. Siyabonga.